Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi. Igama lami nginguSpooky N isiZulu. Siyaqhubeka ke ngesifundo sethu esimayelana nezimiso nokusetshenziswa kolimi. Namhlanje sizokwenza ukulandula. Ukulandula kuba yinkinga ngoba abafundi bakuphambanisa namagama anikeza umqondo ophikisanayo. Ake senze isibonelo. Ubadelile uyagijima, umfundi aphendule athi ubadelile uyatotoba. Noma ubadelile umile. Igama elithi uyagijima linomqondo ophikisanayo naleli elithi uyatotoba. Igama elithi uyagijima linomqondo ophikisanayo naleli elithi umile. Lokho kungamagama anomqondo ophikisanayo. Uma silandula, siguqula ingxenye yegama ngokusebenzisa izakhi zokulandula. Ake sibheke ukuthi umbuzo wethu uma ngabe sikhuluma ngokulandula ungama kanjani. Umbuzo wethu kungathiwa ono ukuthi lesi sakhi esidwetshelwe sinikeza muphi umqondo. Ngizowuphendula umbuzo kodwa-ke ngicela imvume kothisha ukuthi bangivumele ukuthi ngisebenzise igama lihamba lodwa lingekho esimeni. Ngingathi nje ngesiNgisi phecelezi I'm asking for a permission to postulate ukulandula by using an isolated word instead of words in a context. Nasi isibonelo segama noma samagama akadlali uka kungaba ke ileso sakhi esidwetshelwe kulelo gama elithi akadlali elinye igama angidli isakhi esidwetshelwe wungi Lezo zakhi zombili, isakhi sokuqala wuka, isakhi sesibili wungi, yizakhi zokulandula. Ake siqwashisane. Yini kanti ebalulekile uma ngabe silandula? Uma ngabe silandula senza inguquko egameni kodwa ke asiguquli igama lonke ngeke nje njengoba seshilo ekuqaleni ngeke sithi lala bese sithi vuka khumbula phela ngisasebenzisa igama lihamba lodwa hayi igama lisesimeni i'm using isolated words not words in context ngakho-ke siye sithi-ke manje kuleli gama elithi lala sithi ungalali ungahleki akahleki akalali sibona ngokuthi unkamisa ogcinile u a aphenduke abe ngunkamisa u i uma sithi uyadla bese sithi akadli. Ekugcineni unkamisa uyaguquka u-a aphenduke abe ngu-i. Bese sisebenzisa Izakhi zokulandula. Hayi ngicabanga ukuthi kuzwakele bafundi. Ungaguquli igama lonke ngoba uma wenze njalo usuyaphikisa. Nisale kahle. Siyathemba nihlomulile. Siyabonga. Subscribeani phela ukuze nathi nisigqugquzele ukuthi siqhubeke nalomkhankaso wokuthi sifundise isizwe saseNingizimu Afrika sonkana. Nisale kahle.